obambe njengondunankulu waseGauteng uthi usuku lwabantu abasha usuku okumele lusikhumbuze ngomlando weNingizimu Afrika. We must lay a foundation for a future that honors the legacy of the fallen. We remember Hector Peterson. We remember Hastings Ndlovu. We remember Sibongile Mkhabela and Tsietsi Mashinini. And we remember the many nameless, faceless youth whose bodies carried the hopes of generations. Umphathiswa wezemidlalo ubuciko namasiko eGauteng unxuse ukuba kuhlonishwe umlando wentsha yango-1976. Uphinde wathi usemningi umsebenzi okumele wenziwe ukulwa nezinselele ezibhekene nabantu abasha besikhathi samanje. We are aware of the challenges that are there, poverty, unemployment, and so forth. So at the center is the opportunities thereof, access to funding, access to skills, access to education, access to also opportunities, work opportunities as well. Iziphathimandla zaseGauteng sezinxuse ukuba kubanjiswane ekulweni nezingqinamba ezibhekene nabantu abasha. Umbhikisho wabafundi womhla ziyi-16 kuNhlangulana ka-1976 waqala kuso lesikole iMaurice Isaacson High School, lapho abafundi bamasha khona benqamula iSoweto bebheke e-Orlando Stadium. Kepha abafikanga khona njengoba banqomana namaphoyisa e-Orlando West, lapho kwadutshulwa khona abafundi ababalelwa ekhulwini nama-76. Kubo kwakukhona uHector Peterson wayeneminyaka eyi-12. Abafundi babebhikisha bephikisana nokufundiswa ngolwimi lwesiBhunu. Lesikole isona esasifunwa kakhulu ngabazali ngoba sona sasifundisa ngolwimi lwesiNgisi. Kepha iziphathimandla zakuguqula konke lokho ngo-1976. Lapho-ke kwasuka khona izibhelu zabafundi ezaduma umhlaba wonke. Sekwedlule iminyaka engu-49 kwenzeka umbhikisho wabafundi eSoweto.